Siyabulisa babukeli ekhaya, siyaqhubeka ke ngezifundo zethu izincwadi ngokubhala uka-Jakobe. Mina ke ngu-Aaron Uthemba wakwamkhwanazi, ngihambisana ke nomfowethu lapha ke uzozisho ke yena. Ngiyanibingelela nonke inkosi Jesu Kristu, nginibingelele emakhaya, igama ngikuJani Mdudu. Siyabonga ke sizoqalisa ke uma siqalisa isifundo sethu sizovala amehlo sikhuleke. Baba ulungileyo, siyawubonga umusa nothando osenzele wona, uzivumele ukuthi siqhubeke ngezifundo zethu, ngathi ungasibusisa ubuse nokufunda kwezwi lakho ngegama elihle namandla lenkosi yethu Jesu Kristu, amen. Amen. Singena ke kwisifundo sethu ke sizoqhuba isifundo lesson number 6. Ikhuluma lapha nge-faith in action. Ungasiza mzalwane ukholo. Isifundo sika number 6 sithi ukukholwa kwemisebenzi. Siyabonga ke. Uma sibheka ke sine ndimana yethu yekhanda kuJakobe 2 verse 20. Ithi, but will thou know, O vain man, that faith without works is dead. Iyachaza ke ukuthi ukukholwa okunganayo imisebenzi, lokho kukholwa lokho kunjani? Kufile. Angazi ukuthi uma sibheka ke kwi-faith and works page 111 ithi, while good works will not save even one soul, yet it is impossible for even one soul to be saved without good works. Siyabona ke lapha ukuthi akunakwenzeka ukuthi umuntu angasindiswa ngani ngemisebenzi yakhe. Kepha kungenzeka yini na ukuthi umuntu asindiswe ingekho imisebenzi mzalwane? Izama ukuchaza ukuthini lapho uma ikhuluma indaba yokholo kanye nomsebenzi. Uma sitholisisa la sithola la kuMoya wesiprofethi lapha ku-faith and works, uyichazela la ukuthi umuntu ngemisebenzi yakhe emihle azenzela yona akusoze kwamsindisa. La sithola isifundo ukuthi fanele senze imisebenzi emihle kuNkulunkulu, siyenze futhi ngokukholwa. Ngaphandle kokukholwa nemisebenzi, imisebenzi yakho enzeni ifile. Esikuzwisisako la ukuthi kufanele senze imisebenzi emihle. Ngaphandle ukuthi imisebenzi le ingenako ukukholwa enzeni ifile. Yes, siyabonga. Singaqhubeka ke singene kwisigaba sethu sokuqala kwi-Sunday. Ithi lapha faith and example. Ukholo luyini? Nisibonelo. Luyisibonelo. Kusho ukuthi ukholo angeke nje kube ukukholwa kunganayo into eyenzakalayo. So fanele ukuthi uma umuntu uyakholwa abonise ukuthi khona into eshoyo ngokukholwa kwakho. Umbuzo ke ka-A uthi, why is it absolutely essential to live in full harmony with the faith we possess? Ithi we profess. So ithi kungani lapha kubalekile ukuthi umuntu aphile ngokuzwana kahle, ngokukholwa lokho okubonisayo ukuthi unakho lokhu kukholwa. Kungani kubalekile? Esikutholile la ukukholwa kanye nokubona kuyasebenzelana. Uma uthi uyakholwa imisebenzi yakho ingavumelani nawe, awukholwa. Esikutholile lapha kwabaseKorinte bokuqala ichapter 4 uverse 9. Sitholeke lapha kusigaba sokugcina ukuthi ukukholwa kwethu kufanele kubonakale. Amazwi siwathola ukuthi kubonakale nakuphi? Nasezingelosini. Izingelosi uma zimikisa umlayezo uNkulunkulu, zimikise umlayezo omuhle ngani? Ngokukholwa. Nakuphi futhi? Nakubantu. Uma uthi uyakholwa, ukukholwa kwakho kufanele kubonakale, ube yincwadi efundekayo. Yes. Kakhulu sitholile lapha kumoya wesiprofethi ukuthi kunenkinga enkulu eyenzakalayo. Uma uthi uyakholwa mzalwane, abantu babhekile ukwenza kwakho. So umoya wesiprofethi uthi lapha abantu bayabheka ukuthi lo muntu uthi uyakholwa, kepha bheka indlela aziphatha ngakhona, bheka futhi nangendlela aphula ngakhona iSabatha. Bese nabo
bazohamba emanyathelweni wakho ukuthi ayi ubaba uNtuli mos wenza lokhu naloku ngesabatha, bese nabo benza njani, bayaqhubeka ngokwenza lokho. Ungaphawula uthini lapho mzala ngokwenza komuntu ayenze izinto ezingafanelekile? Esikutholako la sathola ukuthi njengoba ngishilo ukuthi siyincwadi efundekako, kuko konke esikwenzako abantu basibhekile, noma kuhle noma kubi basibhekile. Uma wenza okuhle abantu bayathanda ukuthi benzeni, balangazelele ukwenzani, ukufana nawe. Kodwa uma wenza okubi abantu abathandi, bamelana nawe ngoba wenzani, wenza okubi. Esikutholile la sithola ukuthi ukukholwa kwethu kufanele kube nani, kube nemisebenzi. Imisebenzi enjani? Emihle, imisebenzi kaNkulunkulu. Yes, futhi kubalulekile ukuthi siphawule lapha ukuthi ekwahlulelweni uma sahlulela kuyakuma imizekelo eminingi phambi kwakho. Abantu labo imiphefumulo yabo izobe ingasindiswanga ngenxa yokwenza kwakho. Kuthiwa uNtuli ube nomfutho kulaba bantu ngokulahla kwakhe. Kepha umoya wesiprofethi uthi kepha konke lokho akunakubenza babe abantu abangcwele, kepha bazoba ngabantu abaphambukile nabalahlwayo ngoba babheke wena, babheke futhi umzekelo owenzile. Uma kungekho ofuna ukugeza kuko mzalwane, Engangeza lapho ukuthi uma singabantu sithi siyakholwa, siyi-role model kumakhelwane bethu, ebantwini esisebenza nabo, nakuphi, nasebandleni. Abantwana abancane nabakhulu bayafisa ukuthi nangikhulile ngiyafisa ukufana nobani, nomzalwane uzibanibani. Ngokukholwa kwethu kufanele kube nemisebenzi emihle okuzokhuthaza abantu, kukhuthaze nabantu abasha ukuthi nabo bame baqine ezivini lenkosi, ukuthi bazi ekukholweni kwabo kufanele kube nemisebenzi emihle. Imisebenzi emihle iphi? Le ebayibona kumzalwane okholwayo. siyabonga. Singangena kwisigaba esilandelayo kuMonday, ithi heaven and earth are watching. Izulu kanye nomhlaba zenza njani? Zibhekile ukuziphatha kwethu. Umbuzo-ke uthi lapha, umbuzo wa-A, what example does James give to illustrate the hypocrisy of empty talk without action? Ka-Jakobe 2:15 ukuya ku-17. Ngabe yini esikuthomile ngokwenza komuntu lapha? Sithola amazwi afunda ukuthi umzalwane noma umzalwanekazi uza kuwe eswele, elambile, engenalutho, ungamsizi ngakuthi. Endaweni yokuthi umsizi akanalutho okumbala ukuthi mawube nokuthula, hambe imali, ulambile uthi kuye sutha. Uyosutha kanjani angakhanga? Isifundo lesi sisitholayo ukuthi uma umshumayela umuntu, umshumayela kanjani umuntu alambile? Uzokuzwa? Asoze umuntu awuzwe. Uzokuzwa kanjani uma umuntu egodola? La sixwayisa ukuthi kufanele senzeni, sibhekelele izidingo zenyama zani zomuntu. Umuntu uhlala lambe njani insuku zonke, siyamnakelela. Umuntu uhlale engenako ukumbala, unazo izimpahla, iwardrobe iyafuka ekhaya, kodwa awunawo ukuthi ungakhipha ibhaji wenzeni, umsize omunye umuntu. Siyathola-ke lapho uma kunjalo ukukholwa kwakho kunjani, ufile, akunayo imisebenzi. Uyakholwa kodwa awunayo imisebenzi. Kufanele sibheke izidingo zabantu. Uma sinakelela izidingo zabantu, abantu ukukholwa kwethu bazokwenzeni, bakubone ukuthi ukukholwa kwethu kunani, kunemisebenzi. Yes, lapha ku-Testimonies for the Church Volume 4, page 58, uthi obhalayo ufaka the emphasis lapho. Ukhuluma ngezintshumayelo very powerful. But the most eloquent sermon that can be preached upon the law of 10 commandments is to do them. Abantu lokho ababheka kuthiwa obedience should be made a personal duty. Ukuthobela nokulalela kuthiwa lo kufanele umuntu akwenze kube umsebenzi wakhe. Uma fike nje ume phambi kwabantu noma ume phambi kwabantu enzenjani ushumayela, kepha imisebenzi yakhe enzenjani iyaphikisana nami. Kuthiwa ukuyekelela nokunganaki umsebenzi lo umuntu fana kwenza kuthiwa lokho kuyini, kuyiso. Ukungeza kulokho kusho umzalwane umkhwana, uma sibheka sikhuluma ngokulalela, into eyenza ukuthi abazali bethu baqoshwe ensimini yase-Edeni kwakuyini? Abakunakilanga ukwaba kwethu basezulwini.
leso sikhathi leso usathane usasebenzisa nakithi namhlanje ukuthi singalaleli izwi likaNkulunkulu, singalalelani nathi ngokwethu. Lokho kwenza ukuthi siduke ezwini likaNkulunkulu. Sikholwa kanjani uma singamlaleli uNkulunkulu? Amazwi esiwatholayo ukuthi ukukholwa kwethu kufanele kuyini? Ukuthanda uNkulunkulu. Sigcina imiyalo yakhe nemithetho yakhe. Imiyalo kaNkulunkulu nemithetho kaNkulunkulu siyatshela ukuthi njani ayenzile. Yes. Siyabonga singangena ku-B. What does genuine belief in Christ really mean? Ka-Jakobe 2 verse 80. Ngabe kuye lesikutholile lapho kukhulunywa mayelana nenkolo, omunye khuluma ngemisebenzi, siphawule esitholile la ukuthi abantu ababili, omunye uthi ngibonise ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi, mina ngizabonisa ukukholwa ngemisebenzi. Esithola ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kufile. Yes, and then bese ku-Matthew 6 verse 24 ithi umuntu angeke akwazi ukuba akhonza amakhosi amabili, khonze lenkosi ukhonze naleli ngokulingana, ngeke kwenzeka ukuthi ungakhonza amakhosi kwenzeka ukuthi uwakhonzela amakhosi umabili ngokufanayo na. Esitholile la ukuthi akwenzeki ukuthi ungakhonza amakhosi amabili ngokufanayo nangesikhathi. Ukhona ozoyihlonipha, ukhona ozoyidelela, ukhona ozoyilalela, uzoba khona angeke uyilalela. Yes, umoya wesiprofeto ucacisile lapho ukuthi uma inkosi yethu ishiya izulu iza lapha emhlabeni, kazange ibheke ne-convenience ukuthi uyofika lapha kube nzima, akekho umuntu ozothi angawoshipe, ngiyofika ngihlupheke, angeke ngibe nendawo yokulala, ngizolamba. Kuthiwa lokho wakushaya indi weza. So kuyisibonelo esihle nakithi kubantu esiphila-ke namhlanje. Lo kumele sikwenze. Siya-ke kwisigaba esilandelayo ku-Tuesday, learning from Abraham. Of what does spiritual condition are we solemnly warned? Kuyini esixwayiswa ngakho la ku-Jakobe 2 verse 19. Esitholile la ukuthi sixwayisa ukuthi wena uyakholwa uNkulunkulu munye na, wenzaka namadimoni ayakholwa athuthuka. Yes. So kuyabonakala ukuthi uma isiprofeto uyayifakazela ku-70 Passages book 1 page 389 and 390 uthi abaningi lapha bayazitsho kuba bayakholelwa uJesu, kepha laba bantu ngesikhathi esiningi they are moving away from him. Futhi laba bantu laba abaphenduki nakuloko okubi abakwenza, bakhuluma nje ukuthi uJesu umsindisi wabo. Their faith is simple, the asset of the mind and judgment of the truth, but the truth is not brought into the heart. Kuthiwa iqiniso alilethwa kuphi ezinhliziyweni zabo, ukuthi nalo okuyiqiniso kwenza ukuthi laba bantu benze njani, baphenduke. Esitholile sithola ukuthi abantu nemilomo yabo bayavuma ukuthi benzani, bayakholwa baqede. Esitholayo ezwini likaNkulunkulu kufanele ukukholwa kwethu kube nani, kube nemisebenzi. Akwazi ukubambelela uKristu, ubambelele naselizweni. Umuntu obambelele elizweni uyisitha kuphi uNkulunkulu. Ungazibona ungumuntu othi uyakholwa, kodwa uma ubambelele ezintweni zelizwe angubakaNkulunkulu umelele nani, uphikisane naye, ngoba izwi liyaphikisana nezwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi uJesu ngilibekile emhlabeni kodwa ngisikoba kuphi ebasezweni, kodwa nisezweni. Yes, siyabona umbuzo B uthi-ke lapha, how can we be motivated by the example of Abraham? U-Abraham kuyini okuwumzekelo asishiyela wona esikubonayo ngokukholwa
futhi sibheke nemisebenzi yakhe sihlanganise lokho kubili ukuthi kuyini akwenza u-Abraham. Esitholile u-Abraham inceku kaNkulunkulu wamlalela uNkulunkulu. uNkulunkulu wamthembisa ukuthi inzalo yakhe izolingana nesihlabathi solwandle. Thula Abraham yakho uzibanga ebudaleni bakho uthola indodana yini. Ithi yinye njalo le ndodana uNkulunkulu ukuthi kuye ngicela wenze umhlatshelo le ndodana. U-Abraham akaphikisananga noNkulunkulu, wenza lokhu uNkulunkulu amtshela khona. Wahamba waya entabeni iMoriya wafike wayibopha indodana. Uthe la kufanele ehlabe khona izwi lathi Abraham ungasibeki isandla sakhe phezu kwendodana. Sithola ukuthi Abraham waba nokukholwa nemisebenzi emihle. Yes, uma prophet uyacacisa indaba ka-Abraham nokukholwa kwakhe kanye nemisebenzi yakhe. Iyatsho ngokusobala ukuba Abraham believed God. Besibonile wasekuqaleni ukuba namadimoni ayenza njani, ayakholelwa bese ayenza njani, athuthumele. Ithi lapha u-Abraham naye wakholelwa kuye uNkulunkulu. Ithi sikwazi kanjani-ke ukuba u-Abraham wakholwa uNkulunkulu? Ithi imisebenzi yakhe iyafakazela kwisimilo sakhe ngokukholwa. His faith was accounted to him for righteousness. Kuthiwa ukukholwa kwakhe kwabalela kuye kuyini ukwenza noma kuwukulunga. Ithi men are justified by faith, but judged and rewarded according to their works. Abantu bayalungisiswa noma bahlulelwe ngani ngokukholwa. Kepha uma bazonikezwa umvuzo ubhekwa yini? Ubhekwa imisebenzi ukuthi laba bantu basebenze kanjani. Siyakudinga-ke nathi ukukholwa kuka-Abraham. U-Abraham walalela uNkulunkulu. Yensuku zethu sidinga ukukholwa kuka-Abraham lokhu okuzoba ukukhanya ebantwini. Fanele siphakamise ibhalele likaNkulunkulu. Abantu bazi uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. Sibambelele izulu. Sitholile ukuthi kunamakhosi amabili, uNkulunkulu noMamoko. Akwenzeki ukuthi ungawakhonza umabili. Thina fanele siphakamise ibhalele likaKristu. Sifane no-Abraham wathi wamlalela uNkulunkulu waba ukukhanya. Yes, kwabalelwa kuye futhi kanye nokulunga. Words of encouragement uma siqhubekela phambili kuba sikhuthazwa yiphi indlela leyo singathi sikhuthazwe ngayo. To explain how the pattern of Abraham's life is to be reflected in our own lives as believers in Christ. Genesis 26 verse 5, Ka-Jakobe 2:23 and 20:24. Esitholile lapha Genesis 26 verse 5. U-Abraham walalela izwi likaNkulunkulu, wagcina ukusho kukaNkulunkulu nemiyalo nezimiso zikaNkulunkulu nemithetho kaNkulunkulu. Konke uNkulunkulu amyala ngakho Abraham wakulalela. Izimiso, imiyalo, imithetho wakugcina. Yes, sithola ke lapha kuJakobe ithi, and the scripture was fulfilled which said Abraham believed God. It wagcwaliseka imibhalo esho ukuthi uAbraham wenza njani, wakholelwa kuye uNkulunkulu. Kuthiwa it was imputed unto him for righteousness. And akupheleni nje lapho ukuthathekisayo kuthiwa uAbraham wabizwa a friend of God. Wabizwa njengomngani kaNkulunkulu. Ungani kwenzakala kuye konke lokhu. Ukuthi you see then how that by works a man is justified and not by faith only. Kuthiwa siyabona ukuthi umuntu ulungisiswa ngani? Ukukholwa nemisebenzi. Uma ukukholwa kuphela. Khona ungathanda ukuphawula lapho kumoya West Prophet. Selected Messages Book 1, page 397, usitshela lapha ngezithelo zemisebenzi emihle. Esitholile lasitholile uma umuntu enza okuhle nezithelo zakhe ziba njani? Ziba zimbi. U-Abraham wamlalela uNkulunkulu
yingakho sitholile la ukuthi wazi wabizwa ukuthi unguhlobo kaNkulunkulu. Ukukholwa kwakhe nemisebenzi yakhe kwamenza ukuthi abe yiloyo ophumelelayo kuwo konke amcela kuNkulunkulu. Esikuzwisisako la ukuthi uma izithelo zethu zizimbi, okusho ukuthi yithi esenze okubi kuphi emhlabeni sisaphila, kufanele sibe lapho esibambelele kuNkulunkulu, sithembele kuye ngaso sonke isikhathi. Yes. Okunye futhi esikutholile la kuthiwa those who are justified by faith must have a heart to keep the way of the Lord. Abalungisiswayo ngani nokukholwa kuthiwa kufanele babe nenhliziyo lapha yokugcina indlela kabani kaNkulunkulu. It is an evidence that the man is not justified by faith when his words do not correspond with his profession. So kukhona esikutholayo lapha ukubalulekile kuba ukukholwa nemisebenzi kufanele kwenze njani uhambisana. Ungabe ukukholwa nje kepha imisebenzi enjenjani imuphike lomuntu uJakobe ukuthi lapha see though how faith wrought with his works, and by works was his faith made perfect. Kuthiwa ngemisebenzi yakhe lo muntu lo ukukholwa kwakhe wenza njani? Okay. Yes, wenza ukuthi umuntu uprevedis singa singene ku-B. Umbuzo uthi why can all who witness to the heathen today be encouraged by how the harlot is seated as whom God justified? Sibona lapha uRahab uma uIsrael azohlasela iJericho. Ukhona into emangazayo eyayenzeka lezazinhloli ezimbili uma zifika ekhaya lakhe uRahab. Sibona ukukholwa kukaRahab. Uthi uzweni uRahab nabo labantu lesisizwe sikaNkulunkulu wakholwa futhi ukuthi lokho abazokwenza kwiJericho bazothi bakwenza. uRahab thina zifika izinhloli ezimbili. Ukubulawa ukuthi izinhloli eziqamile ekhulunywa zibhayibhelini uKhaleb noJoshua bamtshela ngalokho uNkulunkulu abayalile ngakho uNkulunkulu iKanana le uzolinikela esandleni sama-Israyeli. Wakholwa yilokho uRahab wabafihla. Ekwafihleni kwabo uthize noma bahamba wabatshela ukuthi bahambe ngenye indlela, bahambe indlela le ukuthi benzeni bazobona. Ngokukholwa kwakhe waba nomsebenzi ukuthi enzeni afihle izimeko zikaNkulunkulu, wezisiswa nguNkulunkulu. Ngoba nabafika abazalwane bamtshela ngoNkulunkulu ophilayo. Yingakho lapha encwadini kaJoshua ukuthi uNkulunkulu uphezulu, ubona ukuthi phezulu lapho ubona futhi laphansi. Esitholile futhi lapha uRuth, sithola lapho ukuthi uRuth kwathi noma amazala akhe sikabatshela ukuthi hambani ngeke ngisaba nabantwana, kodwa uRuth wathi ngizohlala nawe uNkulunkulu. Nawe yakhona nawe lapho, nawe ufike khona nami ngizowenzani, ngizofela nawe lapho. Kuyabonisa-ke lapho waba ngumakoti wenzani okholwayo okwambelele ukuthi ezwini kaNkulunkulu. Noma wayengena umIsrael kodwa izimfundiso lezathola wezisiswa nguNkulunkulu, wabambelela ezwini likaNkulunkulu. Sinikeziwe-ke lapho ukuthi kufanele nathi senzeni, siye kwabezizwe emadolobheni esihlala kuwo, sishumayele izwi likaNkulunkulu, simphakamise. Baningi aboRuth, baningi aboRahab la ngaphandle benzani abadinga izwi likaNkulunkulu. Siyatshela-ke ukuthi kufanele sibe izisebenzi ezizothi siphakamise izwi likaNkulunkulu. Esikhathini esiningi siye sithi abantu asoze balizwisisa izwi likaNkulunkulu ngokumbheka ebusweni, kanti yiloyo olidingayo. URuth wanini? URuth wamanje. Ungubani? URahab wanini? Wamanje. Sinikelwe umsebenzi kufanele senzeni, sikufafaze izwi likaNkulunkulu kulifinyelele umhlaba wonke. Uma ke ukuthi umbuso izwi likaNkulunkulu kufanele lifinyelele umhlaba wonke, anduba uKristu abonke. Yes, siyabona ukuthi uRahab omunye uma kukhulunywa about the champions of faith. Ngalabo abangamaqhawe okholwa. Kuthiwa uma ubhujiswa umuzi waseJericho, uRahab zangenze njani? Zamabhujiswa ngenxa yokukholwa kwakhe. Uma zifika lezi zinhloli ezimbili
wabatshela ukuthi hey sizwile umbiko ngani kuba uNkulunkulu wenu wenzeni wababalisela ukuthi uma bewela ulwandle olubovu babe emhlabeni onjani emhlabeni owomile futhi wakholwa nokuthi nayo leJeriko noma yayumuzi onezindonga ezinkulu kangaka ungakwazi ukuthi ungene wazi ukuba uIsrael ngenxa kaNkulunkulu wabo uzowenza njani bazongena noma lo muzi njengoba kuzoshilo umuntu kubalekile-ke ukuthi nathi namhlanje singaya kuzindawo emadolobheni amakhulu sifike sishumayele lo Kristu owakholwa uRahabu uma bafika lezi zinhloli uRahabu enjani noma wayengakholwa kepha kuthiwa wazi wavuma ukuthi ngempela lesi siyisizwe sikabani siyisizwe sikaNkulunkulu. Singena-ke kwisigaba sokugcina, keys to victory. Explain how we can have victory in Christ. James 2:26, the 2 Peter, chapter 1, 3 and 4. Kuyinisi Pauli lapha umzalwa wokuba kuyini esingakuthola uma singuKristu, singathola ukunqoba kanjani uma singuKristu. Esitholile la isikhiya sokunqoba. uNkulunkulu usinike konke okuqondile nokuphila. Kufanele singesabe uNkulunkulu, simazi uNkulunkulu, sazi ngenkazimulo yakhe nobuhle bakhe. Usiphile uNkulunkulu okuyikho isithembiso sokuthi uma simlalela uNkulunkulu egcineni soba izindlalifa sasezulwini. Kufanele siphikelele njalo ekulaleleni uNkulunkulu nasekumazini nasekuthembeleni kuye ngaso sonke isikhathi, sazi ngaphandle kwakhe akukho thina esingakwenza. Ngale uJames utshela ukuthi ukukholwa onganamsebenzi ufile, ufana nomzimba ongenawo umphefumulo. Wenzeni? Ufile lo mzimba, akukho ongakwenza. Siyesifanisele futhi njengebhubezi. Uma ibhubezi ulisaba, uma lifile lapha lizokwenza akukho ekuzokwenza. Manje siyathola-ke lapha ukukholwa kwethu kufanele kube nani? Kube nemisebenzi. Sibe isibonelo nakwabanye abantu bakwazi ukwenzani? Ukuzwisisa izwi likaNkulunkulu, singashumayeli kuphela kodwa inkambo yethu. Uma abantu basibona benzeni, sibe yincwadi efundekayo, bazwisise konke ngezwi likaNkulunkulu. Yes, siyabona-ke kubalulekile ukuba fanele sazi ukuthi ukusindiswa kumele kuxhomekeke kubani? kuKristu. Asikwazi ukuthi singaba ngabantu abasindiswayo singekho kuye uKristu. Uma wesiprofeto uyasicacisela lapha ngama-selected messages, uBook 1 page 373 no-374 ifundeka kanje ithi it is essential to have faith in Jesus. Kubaluleke ngendlela emangazayo kuba nokholo kubani? Kuye uKristu, and to believe you are saved through him, nokuba sikholelwe ukuba ngaye siyakwazi ukuba senze njani? Sibe ngabantu abasindiswayo. Ithi but there is a danger in taking the position that many do take and say I am saved. Uvele wenze njani? Usho nje ngomlomo ukuthi wenze njani? Usindisiwe. Kepha ungekho kuye ubani? Ungekho kuye uKristu. Ithi many at the present they say believe, only believe and live. Kuthiwa kufanele wenze njani? Ube ngumuntu okholwa bese wenza njani? Bese uyaphila. Njengoba bosokucacisile ukuthi ukukholwa kuyahambisana nani? Nemisebenzi. So isilungu sibeka because uma bakhuluma ngefaith and believe, thina-ke siyaphelelwa ngamagama. Kepha lapha ithi believing and doing are blended. Ukukholwa nokwenza njani? Nokwenza lezi zinto zenzenjani? Ziyahlanganiswa zombili. Ithi the Lord requires no less of the soul now than he required of Adam in the paradise before he fell. Perfect what? Obedience. Ithwanisile ngabantu abenza njani? Abalalelayo. Kwenza njani? Nokuphelelayo. Nokupheleleyo. Phambi kokuba sivale, do you have something to add? Word in Encwadini is selected message, Ukukholwa page
373 kuya ku-374 thola lapho inkulunkulu uthanda ukuthi sibe ngabantwana abalalelayo, hhayi ukulalela kuphela, sibe ngabantwana abalalela ngokuphelele. Kuza kuthi uNkulunkulu asinike umvuzo wethu. Kodwa uyabenzeka umntwana endlini alalele anganelisisi, kodwa lasithola ukuthi kufanele silalele ngokupheleleyo. Wonke uNkulunkulu asitshela khona, wonke uNkulunkulu asikuza kuwo, wonke uNkulunkulu asixwayisa ngakho sikwenze ukuthi ukukholwa kwethu kube nemisebenzi emihle. Amen. Sibonga futhi nakubo abananini bethu lapha ekhaya sifinyelele emaphethelweni wesifundo sethu sizokusivala amehlo uma sikhuleka. Bakumbileyo siyabongisa ngothando senzeka wona sibonga ithuba lokuhlangana usiphe wona ukwasikwazi ukuyibimilela lokho kuyinjongo ney'ntando yakho. Sibone ukuthi kubalulekile basibe nokholo nokufaka futhi unambisana emsebenzini. Sibonga bonke sithemba ukuba senzeka nokuningi sicela bonke abayilisa nemali nenkosi yethu Jesu Kristu siyakhuleka. Amen. Siyabonga-ke balaleli, siyathemba ukuba nizophinde futhi nisihlanganyele nathi-ke uma siqhubeka ngazo lezi sifundo sethu singena kwisifundo sesikhombisa. Lisale kahle.